Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha wengane zakwethu. Udaba luthinta ukuqedelwa kwe-album kaMgqumeni lapha wengane zakwethu, noma abafana baMgqumeni baveza ubufakazi engomeni abasanda kuyikhipha ukuthi bayambonga ukhuzani ukuthi waqedela i-album kaMgqumeni, kodwa kusekhona abantu abaphikayo ukuthi ukhuzani wayiqedela i-album kaMgqumeni lapha wengane zakwethu. Lo mlisa ube ukuthi kwakuyi-strategy nje sokuthi bafuna ukuphusha ukhuzani njengoba uMgqumeni angasekho. Thina lokukhuluma kula ke sikulandele iclip uzolensizwa ukuthi kade ithini ke lapha wengane zakwethu. Now uthi ukhuzani wayiqedela album kaMgqumeni, zingaki ingoma ezaculwa zu4, iyiphi ingoma enomehluko nevoice kakhuzani lapha? Ngoba ushobeni into wayenza wenza strategy sokuthi azama ukufaka umuntu ozovala isikhala saMgqumeni, because uMgqumeni was the best artist, was the best maskandi artist ukudlula ama-artist ayekhona kaMaskandi. Ingakho ubabshobeni wenza show ukuthi ufuna ukufaka umuntu, so wabona ukhuzani kuwumuntu wayengamsebenzisa ukuvala isikhala saMgqumeni. Marketing bro, marketing. Ukhuzani akaze acule i-album kaMgqumeni, ayikho ngisho ingoma eyodwa osekwayicula lapha. Ayikho ivoice kakhuzani kwi-secret sinayo, siyayazi baba. Mawukuthi uthi khona idlale. Isho kanjalo ke lensizwa wengane zakwethu. Ngiyafisa ukuzwa uvo lakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngalolu daba. Ke sidibane ke lapha kwi-comment section nezwe ukuthi wena ngabe kuthini. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile, subscribe cenza nebell ukuze uzothola njalo ama-notification mas-post. Ngijile ude kwela kithi Gelanga lisheshela shona shwele Nkosi. Gelanga lisheshela shona shwele bakithi. Yongena sengijile